Ngiyabingelela namhla kusihlwa babukela bakhona emakhaya emagumbini anomhlaba ehlukahlukene. Ngithi kini nonke bakhona emakhaya ngiyabonga isupport enenzako ukuthi order newasho benye bacela umkhuleko abanye bayakhomenta lapha bangisupport kakhulu. Ngithi balandeli bami ngiyithanda kakhulu kuhle enenzela kona ngoba umuntu ngabantu mbukelo khona ekhaya. Ngithi ukukhanyisela njengamanje ngicela ukuthi la ukhona khona njengamanje bese uyathemba bese uyakholelwa noma yini isimo obhekene naso, ayi ngoba isimo obhekene naso ngingasazi, kepha ngithi ngoba ngisithunqa kaNkulunkulu anyeni uNkulunkulu ngicela ukuqinisa mbukelo khona ekhaya. Manje le ndoda manje lo nkosikazi ushona ngabantwana, ushona ngabazali bakho, kunzima la ukhona khona, ungakadli, usejele, usesibhedlela, uzame impilo, imali yakho uyayifaka kwela bendabuko, obona umehluko, uyayifaka bafundisini, obona umehluko. Ngithi mbukelo khona ekhaya inja yaceda amanzi ngolwimi. Indlu eMaroma ayakhiwa ngelanga elilodwa yaphela. Nawe yibe lokuzama as long as aphile emhlabeni mbukelo khona ekhaya kuzolunga, ungalahli ithemba. uNkulunkulu wesemkhulumile Nkosi yamakhosi, na umbukelo khona ekhaya Jehova manje mombusise uNkulunkulu phakade, umnikeza amandla, umkhanyisele bese uyamgcinisa ngalo akufunako kuze phakade. Amen. Ngicela mbukelo khona ekhaya abalideni Inkosi ngicela umsebenzi kuphela ngalokhu ubalisa ubheka le ubheka le. Ngithi uNkulunkulu manje angibuyisele mbukelo khona ekhaya nami ngikufisile ezina mbukelo khona ekhaya ukuthi manje ikhona ingane ezalwa yimina ingalambi. Ngiyabonga kakhulu ngivuyile ekhaya lakithi lapha eSwazini, nendawo futhi ePetritif la ngikhanda khona isonto manje nemuzi futhi wami. Futhi khona enye indawo futhi khona ePetritif la ngisebenzela khona mbukelo khona ekhaya kusho indawo ezingaki ezintathu. Ngiyabonga futhi nenkonzo zami lekhona khona ziyazala mbukelo khona ekhaya. Ngithi ngokuba khona kwenu uNkulunkulu anithumile ukuthi ibani balandeli bami ngesekene engikwenzako nikubone kuyikho ngoba kukhona abantu abangixekayo, khona abantu abangithandayo. Ngilapho enquthu ngiyabonga kakhulu Witbank, Bethal, Emelo, Petritif, Vryheid, Phongolo, Durban, Jozi, Soweto, Johannesburg. Ngithi kini babukela bakhona emakhaya Thembisa, ngithanda kakhulu, ngihlonipha kakhulu, ngiyohlezi futhi ngihlonipha sonke isikhathi. uNkulunkulu angenzela kona mina lakini futhi akwenze. Sathane simncoma, sathane akanamandla. Ngithi babukela bakhona emakhaya Nkosi yami ngiyadehlisa kakhulu sanda sendlula ekhanda ukuthi nami nimze ngilandele la ka YouTube ngoba indlela engikhule ngayo angingaboni ukuthi ngeke ngidingwe ngabantu athi Dlamini sicela ukukhuluma nawe. Dlamini imalini ukwenza ukuthi Dlamini nansi imali enginayo ngicela ukuthi angayiboni ngoba angingelutho indlela engikhule ngayo. Kodwa ke angisho ukuthi indlela engihlupheke ngayo indlela bengiswele ngayo kukhona abantu engibasolako abekho. Nawe la ukhona khona sibone ubheka njengamanje ungalokothi mbukelo khona ekhaya usole umuntu, sisole wena bungu bakho ukuzokwazi ube nemandla ube nemidlandla. If umuntu ongathandwa ngabantu thina Inkosi ngabe yini engayenzi kahle uzokwazi ukuphusha. If umuntu othi ungagana phele kwa lapho zibhimene ukuthi Inkosi futhi yini ongenzi kahle yini na uzokwazi ukuthi uphushe. If umuntu oganwayo bese bakushiya abantu besifazane zibhimene Inkosi yikuphi lapho kungenzi khona kahle, ngabe yimi akwazi ukuphatha umuntu esimame, ngabe angisupporti kahle na uzokwazi ungasho ukuthi ngamiya ngoba vele wayenje ungayibeki inkinga ekudeni ibeke kuwe mbukelo khona ekhaya. Singabantu sephila emhlabeni. Ngithi nonke bakhona ekhaya ngiyithanda. Manje uNkulunkulu angangibusisa kakhulu le ngufisile nale ngifuna ukuba nakho nakuwe enze njalo. Ngithanda kakhulu ngisePetritif eMpumalanga. Usengimthanda Dlamini isibone samanzi umfula ongashi the young elephant. Mina Dlamini okhonza kakhulu ngene emanzini. Abantu bayasho ngapha Dlamini uthwele, Dlamini ukwazi thini cha mbukelo khona ekhaya. Umuntu waziwe yimi noNkulunkulu nenhliziyo yami. Abantu basho ngabe yini ngoba basimacelene. Ihlele kuningi ezingakukhuluma but uyiwani umuntu ongangijaji urafela kuphela uNkulunkulu kuphela. Ngisiza nje ngefake, ngisiza nje ngemandla le engawaphiwa. Ngithanda sicela ningikhulekise nami nguyinani lale kahle bakhona emakhaya. Thank you.